Shuthi le attitude obunginika yona efonini namanje usazonginika yona. Shuthi-ke phela awazi phela uzokhuluma nami la ungazi ukhuluma uqhamuka uzithushuka nje la ungakhulumanga ngisho nalo muntu wakho. Uzophuma sisemadodeni abantu. Ngeke Musungibamba. Ngibanjelani mina? Ngeke nje. Indoda yakho esikhuluma ngayo la. Yehlisa umoya sisi. Angithi indoda yami le esikhuluma ngayo la. Yehlisa umoya. Wena uzophuma emadodeni abantu. Yehlisa umoya. Hayibo. Uzongiphamisela umoya wakho nje ngithi. Angikuphamisela umoya, angini ngikhulumile kahle nawe wena wakunika attitude ebhedayo. Kodwa kusalayo ngeke ngimnike. Hayi sisi uzophuma ke. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba sine guest today, it means ikhona lento angasayiboni kahle hle kwi relationship yakhe no person wakhe. Kodwa ke uzosichazela kabanzi ukuthi why la ekhaya namhlanje. So ke asike sizwe ukuthi ngabe usiphatheleni. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami unamehla brown. Umuhle. Yabo. Ngeke wazi kana nesibongo negama lendawo la usuka khona. La nikhuluma noXolile waMavundla suka la eNtozuma. No, okay. So ngicela sivele sihlale phezulu kodaba ungichazele ukuthi unahlangana kuphi nomuntu wakho kwakumuphi unyaka. Umuntu wami sihlangane khona nje eNtozuma Khosvele owangakhona ngasekhaya. Okay. Sihlangane ngo-2023. Okay. Sina 2 years sithandana sindawonye. Oh, okay. Beniphathana kanjani nisanda kuqala nje ungena kubudlelwano? Hayi besiphathane kahle kakhulu Nkosi yami, bengihappy, akukho nje wrong engingakusho. Kuze kube yini? Kwenzekeni? Sithandanile kuze kube lento nje inezinyanga nje, enyangeni ezidlule. Mhlambe ngisho ngithi 2 months ngiqala ukuyinothisa lento le. Okay. Umuntu wami bekumuntu nje umuntu opostayo kwaThaph. Umpostoli. Yeah, sasho. Yeah. Umuntu opostayo kwaThaph. Alipheli nje ilanga kungekho lutho kwi-status sakhe. Yes. Uthe nje ukuhamba kwesikhathi vele bese ngisola ukuthi hayi senakho mhlambe akwenzayo because bese ngasakuniki nesikhathi esanele because besijwayele ukuspend isikhathi esiningi naye ndawonye. Okay. Kuthe nje sihlele ekhaya usisi wami wayinama minutes because bengaze ngikhulume naye nedatha ngangingenalo ngalolo suku. Abuza ukuthi uba ufuna ukufona because wayenawo vele ama minutes bese ngiyathatha ngimfonele ngefoni yasisi wami. Shuthi inamba ayisave nosisi wami ayisave inamba yakhe umuntu wami. Okay. Anganaki shuthi mase eposta meposta kwi-status angihide mina. Kanti useposta umuntu wakhe lo akajola naye. And you save your number sis. We save inamba yasisi wakhohlwa ukumhide. Boom. Okay. Yeah, memposta ke. Sisama bona i-status athuke angibuza ukuthi ubalo kwi-status. Ngisho mina ukuthi awangibonanga yazi uthi ngibona. Uma ngibona intombazana naye ngibona lapho ukuthi hayi shuthi umuntu wakhe ngingamthusi ngingafuni ukumbuza futhi umuntu wami. Okay. Kuhambe kudlula izinsuku ezi2 after le ntombazana beyipostile aposte amateki shuthi usisi lo udayisa amateki. Okay. Mayiposta amateki usisi wami awabone awathande. Bese eyabuza ke kuyena umuntu wami ukuthi atholakala kanjani adayisa oba. Hayi amnikeze inamba yakhe lo sisi wadayisayo bexhumana. Mebheka kwi-profile uye lo sisi obepostiwe ku-status. Hayi sibone angikhombise futhi angikhuze ngizama ukwehlisa umoya ngingafuni nami ukubathusa. Bayimoshe ngokuthi usisi lo aposte bese emotweni behleli babawu2 beshutha kanti mina vele uthe kimi umuntu wami ubhizi ngalolo suku efonini bengakhona ukumthola ngalelo langa. Mase kuposta intombazane le dayisa amateki iposta inaye emotweni. Hayi ngizama ukwehlisa umoya futhi ngingafunda ukubamoshela into yabo. Kuhamba isikhathi ntambama ngimfonela usisi lo ngithi ngizama ukukhuluma kahle naye because inamba vele isikhona anginike attitude azagcina sengiblocker ingakho ke ngize ngagcina sengibhalela uBlack Life ukuthi ungisize sikwazi ukukhuluma naye angitshela ukuthi umfunani umuntu wami. So bungazi ukuthi ivunje umuntu wakho? Cha bengazi nokwazi ukuthi uyazi. Cha. Okay. Yo, usisi makavela athi mina ngihleli kule relationship angiziboni ngiphuma ngiyandawo. Wena funda utshela inhliziyo yakho ukuthi ngikhona la ngina. Hey kuzoba nzima ukwamukela. Uzokhetha ukuphuma?
angadependa naye ukuthi mhlampe ngeke nokuhlala futhi angikuboni mina kuyinto right. Awazi kahle kahle. Angazi ukuthi ngenze njani. But Okay. singezwa-ke mhlambe uzokwazi ukusho la ukuthi udecide ukwenze njani. Ngithi vele ngimlande ke khona uzokwazi uzikhulumela wena naye. Okay. Ngiyacela Sandelana. Sawubona njani? Sisi mina lo sisi waseGoli engathenga isibambelelo. Manje ngithe nginikeze i-feedback ngesibambelelo. Hayi ngathi kuhamba kahle. Ngingasebenzise njengoba ushilo ngenza njengoba kusho ukuthi ngenza vele. Mina ngihlala eGoli and umuntu wami uhlala eMpumalanga. So simane siyavakashelana. But akusi distance engako. I think it's less than 2 hours. Ukusuka la hlala khona kuzofika la mina ngihlala khona. Okay, ngingasebenzisa ngenza ngacala ngastima ngageza njengoba boshilo. Then-ke ngenza konke. Wafika khumbula bekuyi-Monday. Ngabe emsebenzini weza la. And then makaceda lapho, from lapho wahamba. Makahamba umuntu seka elilanga mina ngilele ngabo 2 tathakusa wangifonela umuntu wathi vula igate. Hayibo ngo-2 tathakusa. So manje lo muntu uvela afike noma kunini. Ngithi uyafika ngabo 12 ebusuku. Kuyi-during ngiyazi ukuthi mina normally bengimbona ngama weekend. So manje nama during uvela phone. Ngithi mina hello vula igate. Ngivula igate umuntu wangena. Monday. Monday. Yeah. Last weekend bekasekhaya emncwabeni. Wasuka emncwabeni Sunday. Weza straight wandlula endaweni yakhe weza la kimina Sunday. Walala la. Wavuka Monday emsebenzini. Wednesday nakhona umuntu makashayisa. Ngithi mina ngiyam WhatsApp angazi bengifuna ukumreminder ngani. Wavele wathi umuntu yimi lo ngeza. Wafika walala la nakhona. So uvuke lana waye emsebenzini. So ngithi ngikutshele ukuthi hayi ngathi kuyahlangana. Makangitshela vele ukuthi ngisendleleni ngiyayiphuza le uthenga ngiyiphuze ngithathe le vele ngicobise emathangeni. Kube njalo. Hayi ngathi kuyahlangana Nkosi yami ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga manje ngithi hayi angingathula ngikutshele imiphumela ukuthi ngibona ukuthi kuhamba kanjani. Hayi ngathi kuhamba kahle. Ingathi kuyahlangana Nkosi yami ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Angazi ukuthi mhlambe yini enye mhlambe engingayithola ingamenza ukuthi angasahambi. Sahambi man. Ahlala khona asinakekele man. Asinakekele nokushada sishade kunini Nkosi yami. Ngiyabonga kodwa ngiyabonga kakhulu. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke niyababona naba abantu sebephelele udadewethu ngala uvumile ukuthi asijoyene. So nginethemba elikhulu ukuthi ngiyenzeka akwazi ukuphendula yonke imibuzo singase simbuze yona. So ke sike sibone ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Yebo sinjani. Ngiyaphila nami ngicela ukwazi isibongo. Isibongo sami ngwaKwaZulu igama nguNonhle. Okay, uyamazi ukuthi ngihleli naye? Cha ngimazi ngiyaqhamuka. Alright, ubhalile uhlelo lwethu umfunani umuntu wami. Kodwa ke kahle kahle ufisa ukukhulumisana nawe nje. Ihleli nje phansi kanje ekubuka. Ngicela ukuphi isikhathi sakhe umlaleli. Yebo. Yebo. Ngizosikhulumisa naye. Sawubona sisi. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngoba ulana ukhuluma noXolile. Ngizibhalele la uhlelo la Black Life ukuthi umfunani umuntu wami ngoba nginento engingayitholi kahle kumuntu wami. Bengifuna ukuzwa ukuthi mhlawumbe ngabe kwenzakalani, bengifuna ukuzwa ngawe ngoba ngeke ngazama ukukhuluma nawe efonini. Sangazwana kahle wagcina usungiblock. So ngabhalela ka Black Life ukuthi bengisize ngikwazi ukuthi ngikhulume nawe ngizwe ukuthi kwenzakalani. Wena ukwamba ukukhuluma naye umuntu wakho?
Wambuza mhlawumbe ukuthi kwenzakalani. Angikaze ngikhulume naye, ngifuna ukuzwa ngawe. Uba umuntu wakho sisi? Andile. Mina no-Andile siyathandana. Nathandana. Yeah, siyathandana. For isikhathi esingakanani nje? Ngizwe ngawe. I think sekuphela 6 months manje sithandana. Ha! Ngempela? Yeah. Akaze nje asho ukuthi unomuntu. Ngiyaqala nje ukuzwa ngawe nalokho ukuthi unomuntu. Into eqalayo nje. Engiqalayo nje. Hey kwaze kanzima kodwa mina bengifuna ukuzwa lokho-ke bese ngiyacela futhi ukuthi umiyeke ngoba sengikutshelile ukuthi unomuntu. Njengamanje usuyazi ukuthi unomuntu. Angeke ngimiyeke mina miyeke sokweni. Ngobani? Bengazi phela mase unomuntu Angini usuyazi. ngamthanda ke. Angithi usuyazi ukuthi unomuntu njengoba ngikubizela ngizokucela. Ngikhuluma kahle nawe ukuthi uphume kumuntu wami. Phela sisasikwazi ukudlala ngamizwa yami le. Kanjani? Sengiyamthanda nje nami. Phela futhi akaze ngazi Umuntu wabantu, thanda amadoda abantu wena. Asazi ke. Shuthi phela somthanda soba. Kodwa uzophuma-ke sisikuyena. Ngeke kwenzeke. Uzophuma nje kuyena futhi yazi uzophuma kwangempela angidlali nawe. Hayi asazi ke ngoba angiboni nje ngenza lokho. Ayikhona into engazwakali lekho engikushoyo. Hayi asazi ke sisi. Shuthi le attitude obunginika yona efonini namanje usazonginika yona. Shuthi ke phela awazi phela uzokhuluma nami la ungazi ukhuluma noqhamuka uzithushuka nje la ungakhulumanga ngisho nalo umuntu. Uzophuma sisemadodeni abantu. Ngeke Musungibamba. Ngibanjelani mina? Ngeke nje. Indoda yakho esikhuluma ngayo la. Yehlisa umoya sisi. Angithi indoda yami le esikhuluma ngayo la. Yehlisa umoya. Wena uzophuma emadodeni abantu. Yehlisa umoya Hayibo. Uzongiphamisela umoya wakho nje ngithi. Angikuphakamisela umoya angini ngikhulumile kahle nawe wena wakunika attitude ebhedayo. Kodwa kusalayo ngeke ngimnike. Hayi sisi uzophuma ke lutho. Uzophuma nje emadodeni abantu. So mawusa windawo shuthi uyavuma ukuthi indoda yini noba uthu. Shuthi indoda eso. Kuphi khona? Indoda eso. Akwazi. Somshare phela. Mina nje ngeke ngize ngishare nawe. Nawe wafika naye umphethe. Uthi ngifikanga naye ngimphethe kodwa owami ngithole kumina. Asazi phela owakho umthathe owakho nje wafika naye. Angithi ufice mina. Hayibo sengiyakutshela futhi ukuthi ufice mina. Usuyazi ngithi manje. Angikuficanga ngikwazi nokwazi ngoba uzongiqhama usongibizela abantu. Uyangazi nje manje ukuthi unomuntu Andile. Kodwa ngeke phela ngimiyeke sokuthi ngiyase ngiyamazi engitsheleni ukuthi unomuntu. Mhlawumbe mase angitsheleke ukuthi unomuntu kodwa vele ngeke ngisamiyeka. Hayi sisi ngeke kodwa ngiyazi mina uzomiyeka. Ngeke ngimiyeke. Okay sisi. Yabo nje Sicela ukuzwa ngaye ukuthi yena ucabangani. hayi singezwa ngaye. Ngiyacela isifunisi. Private number, hello? Sawubona unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noSitufuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Happy zikhala mina. Hawu. Ngeke. Angikholwa ke le. Cela siphinde simzana futhi. Uqale nendlengela wodwa wayiphendula. Manje Okay, umuntu wenu ke unele weza ukuthi ukhuluma nami. Wevala. Kushuthi Black Life yawazi. Ongenzeka. Cha sisibalekela iqiniso khona lento enkulu angifihlela yona. Noma kushuthi baningi abona ukuthi mhlambe bengatholakala khona la. Ngoba phela akanayo vele idea yokuthi ngila akazi. Ngomtshela ngilotho. Cha. Okay. So mayethu sisi uyahlala wena uwenza njani? Icacile nje lento ukuthi mina ngathi ngenzeka isilima la. Ngoba abo njengoba drop i-call. Shuthi uyazi akanayo isho ukuthi uba kahle kahle la. Shuthi siyaqhubeka sisi nomuntu wethu. Akungeke kube umuntu wethu. Sazi-ke. Mina shuthi angazi.
Mina Kodwa shame ngeke ngizinza nje ukuzinza-ke. ngeke ngitolerate le nonsense yakhe ayenzayo. Kusho ukuthi Nami nje sibaningi. ngizinza ukuzinza ngoba ngendawo. Hayi, zinzani Ntombi. Izifo. Uzophuma wena-ke. Zinzani njengoba mina ngeke ngimele umuntu ozongibeka nezifo. La. Sazi sho ukuthi ukusiza ukuthi uvele uphume kusale mina-ke. Ngoba phela ngoba sila akazi ukuthi obaba la. Bemele umtshele wena uthi uza la. Bengeke ngize Ungaqale ngimtshele. ngani ukhulume naye endlini-ke. Bengeke ngize ngimtshele ngoba vele Ngoba bengifuna mina ukuzwa usuze nje ngawe. Ayikho into esila bezongitshela wona endlini. Sazi ukuthi siyaqhubeka-ke. Uma ungaqhubeki wena phuma mina ngiyasala. Aze kanzima shame sengisabela nje lezi zifo ozoyithola sisi. Qhubeka nezifo zenu sisi. Anginaki. Khetha ukuphuma. Hayi ngi-right mina. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga ukusihloniphe ugcina ngokufika. Ngiyacela ukuthi bobabili ubakhululekise. Ngibonile ukuthi abali. Mbuka lapha ekhaya, ngiyathemba ukuthi nizibonelile ukuthi kuhambe kanjani. And ngiyabona nje ukuthi amanga futhi sekuyinsila yama-relationships. Futhi sekuyiyo angazi sekufanele sekusiko olugcinwayo nje ngazi ukuthi ngalokho ngihlezi ngamanga. Phakathi amanga emva kwamanye amanga kuningi. Ngiyathemba ukuthi kanjani-ke ngisakhumbula ukuthi khona i-Black Life Pharmacy and ama-products akhona. And especially lesi siqale ngomhla 25 sisamile nje ekutheni siphela ngomhla 2. Ngiyathemba ukuthi nibonile ukuthi izinto zokugeza, washo, amabhola, amagqamuza la amancane na5 eboxini elingamase kuba ke insipho. Na kanjani nje uma ukuthi uyakudinga 062 219 7748. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa subscribe, ulike, ushare, mina ngiyithanda kakhulu. Enye into engifisa ukuthi nginikhumbuze yona, nanoma ngabe kuthiwa kuma products enjalo kwabona evezwa ka Black Life Pharmacy, wena lesi sifo ogula ngaphansi kwaso, mekuthi awukazi uzubone into elapha leso sifo ohlupheka ngaphansi kwaso, fona ubuze ukuthi ninayo into ethize, ngeke ukuthi ungeke udinga usizo ungalitholi. So ngiyithanda kakhulu. Bye. Uzophela amakhaza kulobu ubusika uma nje ungasitholi isibambelelo. Uyambona uyakujolela, uyamsola ukuthi usethola unumber 3, uyakushaya athi uhamba namagenge, kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento. Lalela, sondela ngizokusiza. Thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy. Sizokusiza abheke wena wedwa, athande wena wedwa, acabange ngawe wedwa, angamfisi omunye umuntu ukhona wena. Kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza. Ukuze usithole, zi-order sakho namhlanje ku 062 219 7748. Sheshisa, ungaze budlule nawe ubusika. Sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Black Life TV.